Sanbalani molweni yapshe tumelangi Sanbalani molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni yabusheng tumelangi sanibingelela futhi salamukela kuzinza sithembuno ke naphila niphile nje samkhulu ukuthi subscribe sicela uma ucinezele kuzoba uqala nqa ukuthola ama video mabe sokuposta siyabonga bafowethu sibile futhi siphele ezinye futhi sithi jasingene nazo sikhuphuke nazo ngempela siqale nje ngodaba lethu namhlanje ngempela siphethe lapha ngempela siphethe ukuthi ngempela amageza amahle ayeza bafowethu ayeza amageza amahle uzokhumbula ke ukuthi umholo amageza amahle ebaziwa kakhulu lokhu nje sashiwe endidane emhlabeni ngempela phana bekade kuwupozo khona phansi e150 kwafela ubala la beqhamuka khona shothi lenzekile kube ukuthi ngempela upozo okanye amageza amahle kuhamba isikhathi kwaze kufika isikhathi la khona introduce khona lapha ngempela uSpay endimeni la khona akhipha khona album mawuzokhumbula kunengoma yayithi John udlala kamnandi ngempela lapha ikhona kule album leyo kwi-album yayithi D emsakazi base bemfaka ngempela uSpay lapha bemveza nje kancane ukuthi ayethi ukungena engomeni ecule wacula ngempela kwase futhi ngempela dlule lapho kwase kuba khona futhi nokuthi ukhuzana naye futhi ukhipha ingoma naye ngonyaka ka2021 la khona kade becula khona nje impela bekhuluma ukuthi ngabe ngiyagoqa ya isho njalo ngempela phela ingoma abayikhiphe lapha lona Ithole Lendidane kanye lapha ngempela ukhuzani idla abantu nje futhi ngempela nayo ngawo unyaka ka2021 labayikhiphe khona namanje sebhizi impela sabagenqa futhi kahle into eyenzekile ukuthi ke lapho kwathi makhamba isikhathi upozo waseveza ukuthi ngempela naye futhi useyiphumela inxiwa lakhe useyihambela yedwa la bebiza khona ukuthi kahle insimbi no commander nensimbi labakhipha khona ingoma yabo emnandi kakhulu enayo ingoma phakathi ethi khwela futhi bakhiphe kakhulu nje impela kwamnandi yonke into kodwa waveza ukuthi ngeke sawahola amageza amahle futhi kahle umholo amageza amahle njengamanje osekuthe wavela ukuthi uyena kuvele lapha ngempela Ithole Lendidane futhi lithe nje maliveza laveza ukuthi ngempela lise studio njengamanje futhi liyalungiselela ngawo lapha ngempela uMarch liveza ukuthi lise studio nawo ngempela lapha futhi mhla ka12 kuya noMarch livezile ukuthi lise studio la livela khona lihamba naye ngempela lapha noJumbo mawuzokhumbula kuJumbo umculo gospel ovele lezi insuku ngoba wangena ohlelo lengoma zokunqamla unyaka noma zokuhlukanisa unyaka ngonyaka ka2021 to 2022 la khona engene khona lapha ke ethi nazi lo ngoma vela ngeke ngimsize ngidalule kodwa nje impela wangena kanjalo uJumbo lapha ngempela engenile ethi uzohlukanisa unyaka bese kuba ngempela futhi nayo indidane yayidume kakhulu ngakho vele ukuthi ikhiphe nezingoma ezithinta negospel phakathi mangabe icula ama-albums ayo amageza amahle shuthi ngempela singalindela into ethe ucokama njengamanje kulo lapha ngempela Ithole Lendidane ngoba selike la ibonakalisa ukuthi liphethe nesandleni laphinde futhi la iveza engomeni zalo nakwenza abanye futhi abaculi ngaphezulu shuthi ake simuzo kahle la ukuthi kwenzakaleni uJumbo naye futhi besecula ke nje befreestyle eveza uJumbo ukuthi ngaphathani mayesecula lapha ngoba bezecula ndawonye nje lobuka ngayo bese downtown studios lapha khona shuthi ake sizula clip ngempela yakhe lapha ngempela yena uJumbo ecula bese mbhekela lapha ngempela uSpay kanye nabanye ade nabo lapha e studio ake sizwe ingoma uthamba kanjani la lecula ebicula ingoma endidane kahle nayi la ikhona Vumane bafana ngengozi bafana mujikelele Vumane bafana mujikelele Vumane bafana ngengozi Vumane bafana ngengozi Vumane bafana mujikelele Oh mungaphika Vumane bafana ngengozi mungaphika Vumane bafana mujikelele injalo indaba kusho kahle impela singalindela ukuthi kukhushuke ngalendlela ethi mayifuzele yana impela lapha noJumbo azobe khuphuka khona singazi kodwa uJumbo bekhuphuka kulona lo phihlobo lengoma ke ngoba uzwala sengathi ungena kuzo zonke ngathi uzobe khuphuka gospel kanti futhi nangapha nakhona phamisene ehawu nje ngathi lingangena nje kahle kuJumbo akena ushuvo lakho phansi comment section usho ucabanga ngokucula kwaJumbo nangongena kwaJumbo engomeni nokuthi futhi ucabanga ukuthi angena kephi ingoma noma lo phihlobo lengoma lapha ngempela yana uJumbo ukuthi ungamthola kwihawu noma ungamthola kuyona ngempela lapha igospel MASKANDI le indidane evuma ukushavela ngicube gospel shuvo lakho comment section bese kubothina nawe sidibana ngokuzayo